So masifika ngala eThekwini shuthi babetholana noAnele bagcina sebehlala ndawonye. So ubafo umuntu ohleze ebusy. So ngisho indlela yokunakekela uAnele gcine sekuyimina. Because even imali yokuthi kumele ngigcine sekusendelwa mina imali ukuthi nginakekele uAnele. Sikhuluma nje sekwaba sengozini. uAnele esesibhedlela edingwa yena ubafo ukuthi amnakekele. Ubafo bengekho lapho bebhizi nomkakhe emakhaya. Ngicela ukubuza lokho yabo. Debalekile ukuthi wena kufanele ube right. Mina ngicela ukubuza. Ya ngabuza. Uhlale nentombi yakho? Ya kuyabhalansisa sisi. Okay. Mawindoda nje fanele balansise sisi. Oh kusho ukuthi ikhona. Zikhona izintombi noma ikhona intombi? Ya nginayo intombi ebengibambisene nayo. Ebengibambisene nayo ngizothi bengibambisene nayo ngoba 3 months back sibe sabantu ngaboni ngasolinye. Wayesethi ucela ukushawa umoya uyocabanga. Ngoba ngiyakhumbula ngesikhathi kufanele uhanjiswe esibhedlela noma uzobhekwa esibhedlela ukuthi kwakuyimina responsible for lokho. Yebo ngiyakhumbula. Ubafo wayebhizi ke esemakhaya ngoba into yaziyo wena ukuthi ubhizi ngokomsebenzi. So leyo nto ihamba ingilimaza ngoba ngisho nezimali lezi engihlezi ngikulethela zona. So kusuke ngayona imali esuka direct kufanele ize kuwena direct. So kufanele ingene kumina ngokuthi iyowenza ezinye zomsebenzi mina ukuze ngilethele kuwena. Uyakhumbula nangalo la suku ngize ngifike endlini uzongibuza ukuthi ngithathe lezi impahla senginentombi entsha yini. Cha kwangezona impahla zentombi. Kwangazona izintombi yakho lezi impahla lezi. Ingakho ngathanda ukuchaza kakhulu ngazo. Yini ndaba ungangitshelanga pho ngalo lwasuku okwenzeka leyo nto lo ishoyo. Uzongichazela zonke lezi zinto ongichazelayo namhlanje. Ukuthi bengafuna ukumosha injabulo yakho. Manje ukhetha ukuyimosha namhlanje. Lutho. Angiyimosha injabulo yakho kuphela ukuthi ngifuna ukukukhulula. Kulolu gibe osufakwe kulona. Ngoba manje kahle kahle ngizokuphula usufana nje ngeyashi manje. Ngizokuphula ke ngizokuvulela ukhiye ukuthi ukwazi ukuphuma sekukuwena ukuthi wena ukhetha iphi indlela kodwa into engifisayo mina ukuthi ngifisa sakhe kusasa mina nawe. Kahle kahle nje ngingakusho mina kuwena ukuthi kahle kahle uyafana nomngani wakho. Ngoba kwakuvula lo mbuzo ebenginokuhlezi ngikubuza wona ukuthi ungenze njani mangase kuthiwa usiphe ufuna ukuphisana ngawe. Yakhumbula ukuthi ubulwa ngingayinaki leyo nto uthi sengiyaganga. Ngiyakhumbula. Because into ebesijwayele ukuyixoxa vele le sinosiphe. Uthi kube kuya ngaye. Ngabe yena uyaphisana ngawo. Ngoba manje umshado wakhe uhlanganisa amalegasi emndeni. Njengokuthi lo mndeni ashade umkakhe lo ashadele naye uhlanganiswe ngenxa yokuthi kulo mndeni kuphushwa ilegasi. Engithi ngicabanga ukuthi uyazi into kanjalo. Ya. Because mangase kuthiwa uyafanda ukuthi umkakhe manje ngalento yakho naye kungafa ilegasi yakho. So sengenzela ukuthi mina ungaze ulimale wena. Okungcono phepha ntombazana. Hayi, engakusho nje njengamanje ukuthi ngisazoke ngicabangisise kahle lento ongitshela yona njengamanje. Because nami ngishokhekile. Angiyazi lento ongitshela yona ukuthi unomfazi emakhaya. Kona kufanele. Kodwa ngiyacela ukuthi uma usuzinika isikhathi usicabanga lento. Ucabange nakulesikhathi esezidlula kusona. Kahle kahle mina nawe siyadingana. Into oyidinga kakhulu ukuthi uphume ogibeni. Into engiyibonga nje kuwena ukuthi ukwazile wangitshela iqiniso ngayo yonke lento eyenzakalayo ungaze kube nezinye inkinga futhi. Ngiyabonga nami. Ufila kanjani? Ngiphoxekile. Anginawo ngisho amagama okukhuluma.